Lokhu engakwenza angakwenzisa ukuthi lento eyenziwa uyena uNosipho yayingicika. Ngangazi vele ukuthi ndiyenze uzolithola. Shuthi vele ubumyuza kwayena. Ngiya lapho nje ngifuna ukuthola ukuthi ukhethile noma ukhethile. To be honest, ngangifuna i-revenge. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngakhetha kuyo. Ngiyamthanda. Uzizwa kanjani? Ngiyathemba ukuthi uyayizwa nami lento engangiyizwa ngenkathi ngithola ukuthi ujola nalabo. Sifundo ngiyakuthanda. Namanje? Ngiyamthanda. Evuka ukuthi uyangithanda, lokho okwenzile ukwenziswa yini? Angikwanelisi. Uyanginelisa Sifundo. Hawu ikuphi inkinga? Ujwayelene nomuntu omdala ongangawo. Ngiyaxolisa kwaba yiphutha. Phutha. Iphutha ulenzi kabili. Sifunda kanye. Ungazi umzwisa ubuhlungu kodwa ngodadewethu. Ngikubheke kanjani? Uthi unenkinga yephela shuthi ngizoshintsha indawo hamba kohlala kanjani? Hayi shintsha. Shintsha ntombo. Kuzokusiza. Kuba ngiyamthanda phela ngizoqhubeka naye. Hayi. Sale kwakho. Usuzwile ngithi uthi pay revenge still usa right. Hayi nginandaba nalowo ngoba sengizwe ukuthi naye uyangithanda vele useyangithanda. Ushilo Sifundo usuyamthanda manje? Yebo ngiyamthanda. Qinisile Sifundo ukuthi Welcome back imbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi Isongeso with myself uMlangeni uMagasela and angihambi ngedwa ngihamba noSifuza udla ngamandla ezulu mase sindlela but okwamanje kunoSiso seduze kwami uzosibingelela nje bese yasichazela ukuthi as Black Life ufisa imsize ngani ngoba ngathi njoba Isongeso nje lezi istory kodwa nje ngijabulile ukuthi yazi kule episode edlulile sike saba nomuntu wesilisa yabona ngiyathanda kube khona nabantu besilisa bakha hayi ngihlezi kwamantombazane njalo la yayisuka anyways siswami sawubona njani? Ngiyaphila Siso njani? Ngiyaphila njengoba usuzile uMlangeni Magasela from Black Life TV usibhalelile ntombi but before siye lapho ngicela uthathe ithuba ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi uba wakaba and then ihlale phezulu kodaba. Sanibonani emakhaya babukeli lo okhulumayo uNosipho wakwaDlamini. Yeah mama. Zithini khipha boma words uhlushwa yini? Ey sisi nginenkinga la bengicela ukuthi ningisize. Sure. Ngihlangane nobhuti. Muncane yena yebo kunami but besithandana uSifundo wakwaNgcobo. All right. Ngifuna ningisiza ngoba kunento engayiqondi ngazi ukuthi usejola nosisi wami omncane. Uyamsola? Ngiyamsola noma uloke ephika yena kodwa nje sengiyabona ukuthi kuyikona bayajola and angithande leyo ngoba nosisi wami naye ulethwe yimina la. Uyazi ukuthi mina ngithandana noSifundo. Manje ngifuna ukwazi ukuthi mekwenzeka ngempela bakwenzelani. Yo, wavela wahlala phezulu kodaba. Wahlala phezulu kwesigaqi. Ubabone benzani uzocabanga ukuthi bayathandana? Noma kungekho ngikutholile ukuthi nje kunezinto weird azenzayo nosisi wami akasangihloniphi. Benginakho vele nokubathuma ukuthi bahambe ngoba phela ngithi ubhuti ngihlala naye ekhaya la eflatini ngihlala eflatini. Okay. So bengihlala nemoto zami uyayidriver akukho la ngihambe khona naye ngamlanda kusisi wami ekhaya wahlala naye phela sesihlala sonke so noma bephuma nginankinga usisi wami omncane ngusisi wakhe omdala uya understand ukuthi kwenzakalani uya understand ukuthi uSifundo wami kodwa manje nje akasangihloniphi nangendlela ahamba ngayo nje endlini. Before ubesaba because thina sabasemakhaya sisi. Ubesaba nokuhamba manje uyakwazi nokuhamba ngento ezifishane benganaki ngoba owami kodwa manje angazi ukuthi kahle kahle yini ngoba eyami indoda ngiyayidinga eyami. Ngempela? Ayami. Imake weSipho into esowayichaza la uthi ugayi imncane nginami mhlawumbe nihlukana ngeminyaka enishiyana ngoba ngimshiya ngo5 years. Oh okay. Nahlangana kephi? Sahlangana esikoleni. Okay. Angithi mina bengifundisa esikoleni kwesinye isikole noma sengishintshile manje kodwa khona ngifundisa ehigh school. So yena bekade students asevarsity. Ngele ukuthi ke mengabe unyaka usuphela ngathi mfama isizwe ngoba ngibuza ukuthi mengabe sengabe usuphela unyaka bese sisiza ama matriculants ukuthi sithole ama students from ama varsities ahlukene yabo ngokuhlukana ngize ngwamention kodwa ngokuhlukana kwawo ukuthi bazosiza. So it's where mina naye ke sahlangana wangichaza. All right. Yes ngaza approach omunye ngasho ukuthi sas connect
Okay, navele nabukana nje. Sabukana, sasixoxa kwanaleyo chemistry. Yeah, ngamthanda wangithanda. Waqhubeka kanjalo. Yeah. So, na-decide nini ukuthi senihlala noba u2? Angithi mingabe ngixoxela siphume uyangixoxela ukuthi uyarenta. Okay. So ngokubuka ukuthi uma erenta ngimthanda ngibe nomona because cute. Yeah. Bonke bazomthatha ontanga bakhe. Bazomthatha Yeah. ngase ngacela ukuthi kunganjani ukuthi amuve eflatini lami because vele ngihlala ngedwa ake wathi akanankinga sahlala ndawonye. So nje idlelane bebu healthy ungena inkinga. Bengena inkinga nje. Usisomncane usuka nini ekhaya isezohlala nawe la eflatini? Usisomncane ngasho ngithi manje sekuzohlangana u2 years ezile ngala kumina because naye ngathi akeze ukuze azofunda ngoba uyazi ukuthi emakhaya impilo yabo yana umuthando kodwa ngathi akeze naye ngathi ongena sihlaleni sonke sahlala sonke. So waqala lapho ke inkinga. Ya lento mhlawumbe isiyenzeke mhlawumbe angazi noma ngizothi cishe uyophela unyaka manje ngiyisola kodwa ngiyitholi. So uma ngakwenzeka ke sithandwa sami ngoba siyasola ngithina la soba u2 asazi uthola ukuthi bayajola uma ucabanga ngayisiphi izathu sogayi sagayi meaning njengoba uthi nje meni healthy ku right ayikho into okwayenza mhlawumbe engamenza usafuna ukuzisa ubuhlungu because I don't think ukuthi ngayinto elula ukuthi mhlawumbe lesi sindindwa lesi sasekhaya ngoba ngisho ukuthi sinokuhamba ngento ezincane manje mhlawumbe sona semiyengila ngazi because mina bengi right naye ni usho ngicabanga ukuthi ayikho wena into owayenza because into engijwayele ukuhlala nayo wesipho yazini kulolu hlelo ukuthi uhlale nomuntu ukhulume naye kahle akhuluma into eqondile the next thing sithatha intambo siyise kuStufuza sesahlangana sonke seqhamuka ibhomu ugayi seyasho ukuthi hayi wena wenza ukuthi nokuthi ayikho into enjalo esoyithola ngihlala naye nje noma ungahlala naye kodwa ngazi mhlawumbe singakuthola kuyena kodwa nje mina bengi honest kuyena naye honest kumina that is why ngithi ngisola yena ukuthi mhlawumbe phela umuntu wesilisa uyalingeka ngenze ukuthi walingeka yabo mhlawumbe futhi ayikho ukuthi phela bacishe balingana mhlawumbe futhi ayikho lento ama insecurities because uyakhumbula ukuthi vele ugaya kalingani nawe mhlawumbe ngiyakututuza ngenzela ukuthi nje yabo ungasheshe unyusa amaphapha ndizovela uthi uyafika kuthiwa ayenzeki lutho babe nobufakazi ukuthi abenzani lutho ukuthi wena mhlawumbe nawe ushawa ama insecurities simply because ugaya nilingana hayi kodwa angeke usho kanje angeke into engitshelayo ngizwe egazini ukuthi khona into enza bengeke ngize nginibhalele so energy is never live yeah asazi njengoba izela imbukelo weBlack Life TV uSipho echaza udaba lakho ukuthi wathola uGayi lapha emsebenzini esikoleni uGayi memthola mncane nginaye shuthi painting some sort emva kwalokho uGayi bahlala naye yonke into ya right ekonakala ukuthi kufika usisi wakhe mekufika usisi wakhe ke eflatini waqala kuGayi siyashintsha mina umbuzo wami ukuthi wamenzani uGayi ukuthi ngempela udle endlini ngifuna ukuzwa ngawo mina nje ngiyathandaza ukuthi uGayi mesimthola kube ukuthi abathandani kube ukuthi ayikho into kanjalo ngoba mewukuthi khona izizathu zakhe sobe sijule kakhulu sikhokho ngiyathandaza nami sikube ngoba ngiyamthanda uSifundo ngiyamthanda ungathola ukuthi ujwayela naye uzowenza njani angazi kodwa I need answers athi nje siyajola nosisi wakho ngiyakumthanda ke manje kuzoba nzima kodwa ngifisa ngabe abathandani because angikwazi ukumluza okay yayizela imbukelo weBlack Life TV asathi intambo siyiphosele kuStufuza udla ngamandla ezulu uma sisindlela siza ukuthi yena uzosibuyela nani emva kwalokho yaso simehlangene sisonke siqhamuke nesisombululo salolu daba Mlangeni Makasela sangiyahamba Ngiyalibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iso ngeso igama lami nguStufuza dla ngamandla ezulu so ke sesibuya kuMlangeni Makasela nakanjani bakhulumile ke nomuntu obhale wathi asilande ubhuti wabantu ukuze bezokwazi ukuthi bakhulumisane kahle baqondane ukuthi kanti yini kwakwenze njani ithini into kodwa ke sizothola yonke into kungesikhathi singakanani so ke asike sizwe singabe kuzokwenzakalani sabona njani Yaphila njani Ngiyaphila nami ngicela igama nesibongo negama lendawo la usokhona mina nguSifundo ngoba kangcobo isibongo ngisuka le eScottburg naseMkhomazi Okay uyamazi uNosipho Dlamini Yebo ngiyamazi ubani nawe umuntu wami uNosipho Dlamini all right ngifisa ukuthi sivele sihlale phezulu kodaba fast
ku-late manje uke wabhala kuhlelo elithi isongeso ngoba nakho engekho right kuney'ncazelo ey'ningi ayidingayo and akanelisekile indlela izinto ezenzakala ngayo phakathi kwakho naye. So nje ngicela ukwazi ukuthi ithini into, kwenzakalani, uhappy yini ngaye, noma mhlambe khona into ayenzile e-wrong wahluleka ukuhlala naye phansi nayixazulula leyo nto leyo, wabona ukuthi hayi mhlambe kungcono ngivele ngipheye ngoba ngifuna umzwisa lento ayizwi le angiziswe yona mina. So ngicela ukwazi nje ngesitory seni sothando sonke. Oh, Nosipho Dlamini umuntu wami. Ngingasho nje ukuthi impatho ayisekho kahle, akasangiphethe kahle njengakuqala ngoba qale nje ngoba yena umuntu omdala kunami. Okay, mdala kunawe? Mdala kunami. So wangithanda, sahlangana esikoleni ewuthisha, mina ngifunda evarsity, ngihamba ngiyosiza ama-students lapha ngey'funda. So sahlangana lapho sajola kwa right, wangithembisa ukuthi sothandana sobabili mina naye kuphela. Mhlawumbe ukushiya kangakanani mangase ngibuze nje? 5 years. Okay. Yeah. Wathi akekho omunye umuntu ajola naye yimi kuphela. Nami bengithanda yena ngoba bese ngiyisingile. Sure. Sajola-ke sobabili, saphathana kahle, yonke into i-right, ngamuva ini. Ekuhambeni kwesikhathi sekudlula iminyakana nje, umuntu useyangishintshela, usehamba nontanga bakhe, ujola nabo, akasajoli nami, akasangibambi ngisho noma sihambe estradini angazi, kanti kuqala sasibambana kukhululeke nje kungabi nankinga. Kodwa manje akusekho lokho ngoba kuningi osekushintshile, ngachaza ngashona ilanga. Wena usayimisele nje ngokuba naye, shiya nje ukuthi izinto asezenza manje nendlela azenza ngakhona awuyithandisisi, but usawumuntu osabheke ikusasa naye. Izinto indlela eziyiyona manje angikuboni lokho. Okay. Ukhona omunye umuntu mhlambe usunaye empilweni yakho kwezothando? Ngingasho njalo ukuthi ukhona. Oh, okay. Mhlambe yena uNosipho uyamazi lo muntu? Anginalo ulwazi ukuthi uyakwazi yini lokho ngoba akaze ngimtshene ngalokho. Mina nje bengilindele isikhathi esi-right ukuthi ngimtshene isigcino ukuthi lento ayenzayo isigcina yadala ukuthi uthando lwami lugcine seliphela. Unakile-ke yena ukuthi khona into engekho right ngayo, ingakho ibhalile kuhlelo. So-ke ngicela sivele siye kubona benomlangeni Magasela, so khulumisana mhlambe kungenzeka kulunge, okungenzeka futhi ningathatha ezinye inqumo mhlambe eningayicabangi manje. So ngicela sivele sikubona. Nithena-ke indaba yonkanta, indaba yokubuza yonke into niyakhala ukuthi imibuzo iba mningi ekubeni idatha aninalo. So sivele sakhetha ukuthi sihlale nje phezu kodaba. Sosuka njengamanje sekumlangeni Magasela. Angazi-ke ukuthi yini yofike yenzeke lapha noma izoxazululeka into noma cha asazi, kodwa-ke asibabone. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3, uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa, ungasebudlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika. Siphinde sikwamukele mbukeli weBlack Life TV kusiqephu sethu sithi isongeso. Angihambi ngedwa-ke, ngihamba noSitufuzo langamandla ezulu mesisindlela. With myself Mlangeni Magasela, obvious. Uyazi ukuthi kulesi siqephu sethu ila sihlangana khona nomuntu asibhalele bese sikhona ngaqondi kahle. Bese siyazama-ke sinoSitufuza nethimba lonke leBlack Life TV ukuthi sithole ukuthi ngampela yini eyenza ukuthi lo sisa ngazizwa kabi. Kodwa egcineni sigcine sitholile ukuthi khona into esuke ikhona. Kuhamba kanjani Sikoko? Ngirathi kunjani? Hayi ngiyaphila phela ngizothini. Uyaphila ma? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami, ngiyajabula nje ukubona. Kuthiwa kufanele ujabule uma ubona ubuso obusha ngosuku. Yeah, man. Sidale sawumfaneso
kamuntu osidalile umdali wethu. Yes, So amen. kube ngazuthi ubona yena. So Hallelujah. ngiyajabula kakhulu ukuthi Sawubona uNkulunkulu hallelujah. Uthi nje hallelujah. Yes, wenze ngomfanekiso wakhe. Yes. So into engifisa nje ukuyazi Makasela ke ngiqale kuwe mhlambe ke utholeni ukuthiweni kuwena konzakalani thini into izinto zime kanjani Ingamazi uNosipho sihlanganile naye saxoxa sathi mesixoxa wangichazela ukuthi unoGathi nami naye noma behlukene kancane ngeminyaka uGirl ukuthi like some Benton kinda anyways mehlala naye ekhaya ubhuti so nje behlala naye ekhaya inkinga iqale ekuthenini kube khona usisi wakhe move in la bahlala khona eflatini la kuGirl. Okay. So uyasola ukuthi ngathi khonto eyenzakalayo between usister lomncane nobhuti. So ekusoleni kwakhe ngisho nendlela abantu abadala abasayidlali ngenxa ukuthi nje uyambona ukuthi uGayi nje akasanaso isikhathi sakhe. So ngase ngithi mina hey kuyenzeka uyisola into kanti ayiyona. Yabo futhi ngoba kusisi wakhe isiphi izathu esingenza ukuthi uboyfriend atshole nosisi wakhe amzisa ubuhlungu omngaka. Ngeze uzizwa kanjani wena kuthiwa usisi wakhe utshela ngaba bovo nobamdleni kanjani izwe leyo nto awazi phela usisi wami ukuthola lento engiyitholayo nami kanjani uzobona nje meke ukuthi akathanda indlela enziwe ngakhona yena ukuthi usisi wami uhlalele lento so kungcono yes kuyahlazana noma ejabulile ukuthi hawu ukanti ujabule kangaka kufanele akangazi lutho akahlala endaweni yakhe le nami ngihlala endaweni yami and kuqhatha umndeni yes kubuhlungu ngakho kuyazwela ke kakhulu so mina ngikutholile ngala njengoba uchaza nje ukuthi uchazelile naye ukuthi bayashiyana usiso omdala yena uza kodwa hayi kakhulu kona uthe 5 years uthe 5 years uthe into angathandi sisi eyokuthi usehamba nabantu abacishe balingane naye usisi yena usela hayi ke phela same problem because usisi ukubalula lokho mama ngithi ushilo wathi inkinga manje uba nama insecurities ukuthi uGayi njobe engasafuni ukuthi ahlale la ade ihlala khona azamthatha wenqena ukuthi uzozibona ontanga bakhe manje sevela wathatha untanga wakhe amfaka endlini. Okay yena ukuthi sonke endlini nontanga wakhe manje sihlala sonke endlini nje akaphumanga ukuya ngaphandle. Hayi phela ingoba sazi ngenzeka futhi sayikho ayisingile ngikutshela mina noSipho ngenzeka ukuthi kungabi ikona sawubona bhuti njani Yaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Kodwa mase ngishilo vele umlenge Makasela. Yeah. Obvious from Black Light TV. So nangu sis. Naqala nini ukuzwana? Sekunesikhathi I think it was 5 years back. Yeah, sesinesikhathi. And then nawe yalibalula udaba lawo ukuthi wena ngenzeka ukuthi benino sisi wakhe khona okwenzakalayo. Uthini wena ukuphawula wakho kulolu daba? Ingabe kuyiqiniso? Ayi angikwazi mina lokho akukhulumayo nje kwakona ukuthi ngize lapha mina bengazi nokuthi uzoza lapha azochaza lo daba. Yena akaze ahlale phansi akhulume nami ngalokho. Ngiyathuka Ukube ngakaze ngihlale phansi ngikubuza ngakho ngoba ngiyakubona ukuthi indlela owenza ngayo safani kuphi. Lento ozoyichaza lapha. Ngiyathuka nje mase ngifika nje lana mina sengizwa indaba ngokuthi sengiyalethwa la mina ukuthi ngizochaza ngani. Kodwa wena wazi uhlale nami phansi ukhulume nje umuntu wakhe sibonisana ukuthi hayi no ngiphambuka lana nakhona lapho silungisa izinto. Unaso yini isikhathi manje ngoba unaso isikhathi before besikwazi ukuhlala phansi ngithi sisolve yonke inkinga esibhekene nayo manje awunaso isikhathi. Ingakho ke mina ngibhalela la ukuthi ngicela ukuthi bangisize. Webhuti uthi usitufuza ngimzwile ngazi noma ungicorrecteke la mama. Uthi yena uvele musumsola nawe nontanga bakhe. Yini ekwenza ukuthi ontanga bakhe bangena kanjani kulobudlelwane beni noba uthu? Ngizokhuluma iqiniso manje. Sure. Umuntu ebengithi umuntu wami. Uyangijithela and akusafani njengakuqala. Yabo manje seziningi izinto esezishintshile asisaphathani nanakahle. Uyasazi isizathu salokho. Ngiyathuka nje masezoza lapha angihambele phambili ahamba azowenza into Ubone kanjani ukuthi ngiyachitha? Ubone kanjani ukuthi ngiyachitha? Oh uyachitha vele? Angazi ngizwa ngayo. Uthi ubone kanjani uthi indaba phela indaba athi ngiyachitha. Mbuzo mefana usho kanjalo. Umuthi ubone kanjani ukuthi usekubonile? Engakho ngifanele ukuthi asho because okay. Ubone kanjani? Woza nazo bhuti. Oqala ngiyazi ukuthi wena ubuhlela ungitrace yonke indawo, ungilandela yonke njengoba ngisubuye ngihambe ngemoto yakho ungeze imoto yakho uzobe ungilandela yonke indawo. Yabo. So nami ngike ngathola indlela ukuthi nami ngihambe ngikutrace njengoba ubuwenza nawe.
ngathola ukuthi wena ubhizi nabangani bakhe engabazi ngoba okokuqala wathi abangani bakho labo sengathola sekwamadoda akho lawo mina and futhi ubungangazi usho Cha lutho phela ngalokho ngithuka uma uthi amadoda ami shuthi maningi. kanti ngiqamba khona amanga yini? Angazi. Yonke wena lento uyenziswa yileyo nto Uqale wena ngimthanda nalo thanda naye manje. ubani ngibuza yena ukuthi ubani ubone Pho kanjani. waqala wacabanga ngakho. Phela mina ngihlala naye endlini. Ngisho lo thandana naye manje mina ayubhuti uqale ngithanda naye. Ngalingeka nje akuyona into eserious leyo. Oh uyavuma-ke Ngalingeka. manje uyajola. ukuthi usho uyajola. Mnganani lo bhuti ungangawo? Ya, sisebenza sonke ngalingeka ngamtshela ukuthi Okay. ngilingekile. Kusho ukuthi wena emsebenzini uyajola kodwa-ke. Ngoba phela nobhuti wami uthola emsebenzini. uyalingeka cha ulingeka kaningi bo Nawe wasalingeka ekhaya ngithi ngifuna ukwazi lokho njengoba ngila. ulingeka ba Ukuthi wena ulingeke kusisi wami. sisi wakho Angithi. Eflatini lami. Uhamba ngemoto yami. Nidla mina nina. Uyajola nosisi wakhe bhuti? Ya, inkukhu yanqunya umlomo. Angithi ukhulumile wena wakhipha konke kwami. Khuluma iqiniso ke nawe. hayi ngiyajola mina Usisi wakhe? yebo Yo. Hey. Sibindi sakho. Bungeke uhambe wena uyochitha kwenye indawo. Bone kungcono ukuthi ukwenze la. Benikwenzela kuphi ke? nawe Ngale kwazile nini? ukuthi uhambe uyochitha Uba uqale Ngaphandle. lento Ngaphandle ngaxolisa ngithi ngakutshela ngathi ngilingekile. Ngaphandle. Usisi wami hayi bukwahlini sasihambile. Kwanzima. Sasiphume nomsebenzi. Ngalingeka ngumuntu. akwazi ukuthi ungalingeka kaningi akwazi Nosisi wami And wena Usakwanelisa nje uBoy? izinto bese ngibona nje Uyanelisa. nasendlini ukuthi usushintshile if kukuthi uthanda laba abanye pho indaba usanami awungengani mina phansi ukuqhubeka nempilo yakho Shothi wena ubusathanda mina indaba uthanda usisi wami uphuma ngani waya ngaphandle wathanda omunye. Ngabe ngcono kube kuthiwa sibanga ukuthi sibanga omunye umuntu sizobanga usisi wami. Yazi noSipho yini ngiphatha kambi? Njengoba ngikubuza. Yazi ngiphathwa yini Sifufuzi? uNosipho ngimbuze kahle ukuthi ayikho yini enye into. Ngathi cha. Ukuze kube lula for me. Yazi benza umsebenzi wami obenzima. Because yazi manje ngabe ngifika nestory engisazi yabo. Manje istory kwayimina nje ibhomu le ukuthi nawe uyachitha futhi uthanana nontanga Ngoba wakho. ngayiyeka leyo nto ngamtshela ngathi ngiyaxolisa Awusajoli manje. Sifufuzi uthe uba wena lojola naye manje. Phela yena ngiswazi kanjalo. Hayi phela wena fanele umcorrect ngoba wena uyazi ukuthi wazi Ngihlala kanjani. naye nje endlini ngihlala naye 24/7 Sengisho ngihlala Sifufuzi naye. uthe mekubuza wavuma. Awumcorrectanga ukuthi ngangikwenza uthe wena. Uthe walingeka. Yebo. Eyokulingeka kusho ukuthi ngiyajola naye. Kodwa umbuzo awuzwa ngani phela owufundile wena Mhlaniphile. Siphinde le nto ade siyisho. Asikho ke kuwena. So usuzizwa kanjani njengoba usushaya usisi wakhe? Usu right? no ukuthi ngiyamthanda usisi wakhe Hawu, okay. Uyamthanda. ngiyamthanda and iqale kancane nje sigangela ngobani bese ngasasithola isikhathi sakho buhlezi u-out ungabuyi futhi usho ukuthi kumina ukubuphi so bekuyi-opportunity because ngihlala naye endlini bengeke ngaxoxi naye sagcina sesibonda saba ndawonye so So ngasithola noSipho somthanda. Hayi Uthi bandla. kwenzeke njani ngosisi wakhe naye ngozwano labo kufanele kwenzekeni. Fa babange wena. no cha akumele kube njalo Uthabenze njani? mina isinqumo sami ukuthi bengathanda ukuthi igcine sekulimala abantu abaningi la kodwa-ke ngenxa yakho izenzo zakho mama angazi ukuthi bengazi ukuthi ngenze njani ngoba ngithi ngizama ukukhuluma nawe ngoba naku ngibona ukuthi umdala kunami usubona ukuthi usuyang-overpower manje Namhlanje ubona Into ukuthi ngimdala. yini Ngoba usujola no-Aphiwe sengimdala. Ola longo bekade izwana sithi uthanda naminyaka manje seneminyaka manje. hawu Kade ufuna nisho ngenze kanjani? njani Besisho kanjalo. Angimfihlelanga ngamtshela ukuthi ngimdala vele engenankinga sihamba yonke indawo kho la besifihla khona. Yes ngiyavuma ngibe nephutha. Ilani. Endlini lokuthi ngichithe endlini Maningi kho amaphutha yena akhe. kusisi wami kukona konke kusisi wami fanele kwenzakaleni ngiyilandile mina ingane yasekhaya ngoba ngithi nami ngifuna ukuthi ibe ngcono ngayilanda ngayiletha la yahlala nami sahlala sonke ubona ukuthi wena manje ulale naye ngizombheka kanjani ngizohlala kanjani mina naye Umucabanga mezizwa kanjani ubhuti umuchitha nabantu abawuntanga bakhe emncaneni uBoy?
Ngizokulethela ukugula. Ya kona bekubuhlungu ngiyavuma, ngambona ukuthi kubuhlungu. Nami ngiyayisola. Angisho lento osuyenzile ngithi mucabanga ngokucabanga hayi ukuthi ngiyayibona lokhu senikwenzile. Mucabanga wena njengoba u-insecure ukuthi ahlale erest azahlale nawe. Angithi musaba wena ukuthi uzobona ontanga bakhe. Wena isikhathi usutshela nontanga wakho, mucabanga mezizwa kanjani? Hayi ukuthi usumbona ke se-act. Mazi. Kodwa angayitshela ukuthi ngizobanjwa. Amantombazana selfish guys. Bese kuthiwa abafana abayizinja. Ngiyanikhulumela nami. Kumanje kwenzakalani phakathi kwakho nosisi wakho? Ngcinini nikhuluma nje. Ubumntaka mabeni busakhona kodwa noma Abukho. Abukho. yini nje ongafisa ukusho kuyena mase kuthiwa nje sikunikeza ithuba ukuthi nihlangane nabawu 3 la. Ufuna ukwazi ukuthi ukwenzelani. Okay. Ungangivumela ngimlande. Ungakwazi. Makasana. Hey asimlande mfethu ayikho into esizoyenza. Ngiyacela isondezele usisi wakhe. Welcome back mbukelo weBlack Life TV. Njengoba kade sechazile uStufuza ukuthi siyolanda usisi ukuze lolu daba lolu sigcine sifike esiphethelweni salo. Usekhona usisi omncane odadwabo kaNosipho. Sawubona sisi unjani? Yebo yaphila njani? Siyaphila nathi. Stufuza nangu usisi usekhona. Ngazi noma kukhona ofisa ukumbuza kona yini? Yes. I hope uyaphila. Usisi wakho lo, right? Yebo sisi. Ubhudile ubani? Nawe Usibari kahle. usibari. Yebo. Okay. Sibari. Nihlala nonke? Yebo hlala. Usisi wakho mehaphumile nje endlini kuye kusale kwenzekeni unina noba uthu nosibari. Ngicela ungaqamba manga. Ngifisa ukwazi nje ukuthi kwenzakalani. Bekukhona kona ukuthi sitshontshane. Yini nomuntu kasisi wakho abekho abanye? Bakhona abantu kodwa suthi kwaba khona nje ukuvele kwaba nokumthanda kanti futhi naye uzibhekile kumina. Ngicela ngikhumbuze igama. Waphiwe. Uyamthanda uNosipho? Yebo yamthanda. Aphuze limazi nini? Sipho. Uzizwa kanjani? Sitholile iclosure ba ubhuti wakho umuntu wakho usethandana nontanga wakho sisi wakho omncane. Uyamthanda uBoy? Yebo yamthanda. Yebo. Uthanda umuntu wami. Yamthanda. Nosipho. Out of all people, wena ngabetray wena ngikulanda ekhaya ngifuna ukuthi konke kube right ngakwenzela yonke into ngificela ekhaya isifundo ayikho into ebengayixoxi nawe ngoba usisi wami ubona kungcono ukuthi uthandane naye Umtshela ukuthi isifundo omncane kunawo uyazi usisi wami ayikho into esingayixoxi uyambona ayi usisi wami aphiwe ngikwenzeni yaqala kanjani relationship mhlawumbe iqaleni sesina 5 months. sina 5 months wathi nje kuwena usifundo Kwaqala nje ukuthi mhlawumbe esibukana sicomelane wagcina nje into yethi nje qale lapho nje aqala lapho nje awuzange umcabanga sisi wakho musu umqabula mhlawumbe first time noma kwaba khona ukumcabanga kodwa ukuthi imizwa isebenza yebo yo ngiyayisaba into eqhatha umndeni Hayibo. awuzange ucabanga ukuthi nosisi wakho ngempilo nibhekane emethona abakhona phela ukuthi ngicabange lokho ukuthi-ke sathi sofihla-ke vele angathola fihla endlini yami ngondliwa yimina noba Kodwa nawe uyangisola.
Ngiyakusola usisi wami lona. Isibindi sakho sokungibuza ukuthi ngiyakusola. Are you for real? Ngiyakusola. Awungangijwayeli kabi wena. Wena uyangijwayela wena. Uyangijwayela. Ngiyaxolisa ngokuthi ngikwenzile lokho kusisi wakho. Kodwa nami inhliziyo ngeke ngiyikhethele. Ithanda la ithanda khona. Sifundo ngiyakuthanda. Ukuthi Sifundo uyangithanda. bengikwenzela yonke into ngiyakuthanda. Ukuthi uyangithanda ngabe awuyenzanga yonke lento oyenzayo. Sila nje kungenxa yakho. Angani? Kodwa nosisi wami. Okay, Sifundo. Uthandana no-Aphiwe, wawufuna ukuyiphindiselela kusisi wakho, wasuyakhetha. Noma u-Aphiwe nje wavele wamthanda wabona intombi, wamngabanga nomcabango umuntu wakho. No. Lokho engakwenza angakwenzisa ukuthi lento eyenziwa uyena uNosipho yayingicika. Ngangazi vele ukuthi ndiyenze uzolithola. Shuthi vele ubumyuza kwayena. Ngiya lapho nje ngifuna ukuthola ukuthi To be honest, ngangifuna i-revenge. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngakhetha kuyo. Ngiyamthanda. uzizwa kanjani? Ngiyathemba ukuthi uyayizwa nami lento engangiyizwa ngenkathi ngithola ukuthi ujola nalabo. Sifundo ngiyakuthanda. Namanje Ngiyamthanda. Ukuthi uyangithanda lokho okwenzile ukwenziswa yini? Angikwanelisi. Uyanginelisa Sifundo. Ho ikuphi inkinga? ujwayelene nomuntu omdala ongangawo. Ngiyaxolisa kwaba yiphutha. Phutha. Iphutha ulenzi kabili. Sifunda kanye. Ungazi ungizwisa ubuhlungu kodwa ngodadewethu. Ngikubheke kanjani? Uthi unenkinga yephesha uthi ngizoshintsha indawo hamba ngohlala kanjani? Hayi shintsha. Shintsha ntombo. Kuzokusiza. Kuba ngiyamthanda phela ngizoqhubeka naye. Hayi. Sale kwa. Usuzwile ngithi uthi pay revenge, Steve usa right. Hayi kunandaba naloko ngoba sengizwe ukuthi naye uyangithanda vele useyangithanda. Ushilo Sifundo usuyamthanda manje. Yebo ngiyamthanda. Qinisile Sifundo ukuthi uyamthanda sisi. Aphiwe khona la siwenza khona. Angakasebenzisa abamba nje ama-pistol. So mawuthi ungamane uphume endlini awunandaba nokuthi usisi wakho bekubhekelela financially. Hayi phela uthi Ungarenti, ungenarenti, ungenakudla kufanele ukuthenge, ungenabhili kagesi kufanele namanzi. So ukhetha uthando. Uhethe usisi wakho and umuntu omkhethile kwayinayo ubhekelelo usisi wakho. Userious? Kodwa angisho ukuthini ke mekuthi isinqumo osithathile leyo umdala mfethu ngeke size sikutshela ukuthi enza ini ungenzi ini but ngiyafisa ngenilanga noma ngokuthiwa khona kinamhlanje kawuxolise kusisi wakho because mase kuthiwa uye ebengenza kanje kuwena mhlambe ngabe amatafula abhe phezulu because kubuhlungu ngathi kuzwela kumina angizalwa nani mina but ngi understand ipain usisi wakhe akuyo usisi wakho akuyona. Kwakona nje bayazi ekhaya la nizalwa khona ukuthi sekwenzekeni. Kanje. Ngeke ngize ngibatshele. Kodwa nawe ugangelani nomuntu omdala ke ongangawo ngoba umntwana uzozizwa kanjani? Kodwa ngiyaqola. Ngabakhalile abafana. Ngibe strong. Imbokodo enjani ekhalela abafana? Ngiyamthanda Sifundo. Naye ngicela uyakuthanda ikho wazi ubuhlungu wazi wawenza kanje kodwa nawe Sifundo wenze kakhulu yo. Endlini. Uthando lwami bese liqala nje ukuncipha ngenxa yalezi zenzo zakhe. Wawuleba umkhuza kodwa kuzona. Besithandana kahle naye kuzo zonke. Ngambuza oqala wathi abangani. Ngabuza ukuthi angithandi lento abangani babafana ngoba ngangagileka phambilini umuntu ngajola naye elekethi male based kanti umuntu bantshontshana naye. Hayi indaba manje sentshontshana nama-male based. Yenziwani leyo nto ngoba phela yenziwe. Niyenzelani ke leyo nto? Because u-male based phela sifufuza fanele kuwukuthi uyakukhalimisa nawe intweni inkolovo ukuthi hawu umfana ucabanga kanje yabo. Ngangayifuni kwayona lento yokuthi azwane nje nabafana. Intombazane ibungani nomfana. Awuyithandi. Hayi. Kodwa kuyenzeka kube. So ekhona into eyenzakalayo. Okay ake sithi sixabenele naye ahamba kulo mfana.
manje uzogcina esethola indawo lapho Azokhalela esoft kuyona. azokhalela kuyona agcine eseyithola esengena entweni angayazi ajika yisole. But if ngiya-find out ngayo mina ngizofila kanjani futhi? Kade Angikhumbuli angimkhuza uNosipho lento. ekhipha igama lokuthi u-Aphiwe uyamxosha. Akamxoshi. Akamxoshi. Uyena Usabathanda boba u2. Angithi Nosipho sangaphinde uhlale nabe flatini lapho bawu2 Kodwa mabezohlukana. emehlweni akho. Hayi. Ama-feelings phela lawo. Kodwa u-Aphiwe angahamba. Ukuyena uthe uyaphuma ngithi vele. U-Aphiwe ulo wakini. Anginankinga ngithi uthe uyaphuma ngikhulumele yena. Mhlawumbe uyazi noma sebeyazi ukuthi bazoyaphi vele bayiplanile mina Uswenzani isilima. manje wena Sifundo usafunda? Safunda ngenza unyaka wami wokugcina. So njoba ithini into njoba sekunje? Usaphindela khona eflatini? Uzohlala lapho? Ngisaboni kanjalo. Uzohlala lapho nayo iplan ukuthi uzophila kanjani? Ngizophindela empilweni yami endala. Ngoba ngeke ngikwazi ukuphila nalo muntu lona. Ngizombuka kanjani lezi zinto ehlale ezenza. Okubuhlungu ukuthi ehlale ephika. Kanti Sifundo wena ufuna uqeda i-relationship. U-serious ngalokho? Hey. Mina ngiyaxolisa noSipho kodwa mina senganalo wena. Akhawu Nosipho. Yo. Ngiyaxolisa ukuyibeka kanje lento bengazi ukuthi kuzotholakala kabuhlungu kanje. Beyithi mhlambe zikhona Umxolele phela ngekwazi umxolelo. Cha, ngisakwazi ukuxolisa. But Yingo- sonke siyawenza amaphutha. Ngeke umuntu perfect. Khona iphutho olikwaziyo ukuxolelela khona ongakwazi ukuxolela. Nelakha lixolele kusisi. Nakho nawe nje kuyafana. Yebo ngisephutheni kodwa phela siyathandana mina. So ushiya uNosipho uqhubeka no-Aphiwe. Uma ukuthi kusakhona enhliziyweni yakhe nayo aphiwe lokho engibona into enza. Ngicela uma simkhiphi. Wena wenza njani? Ufunani wena? Kahle kahle angazi. Uma lento ngiyenze ngoba bengithukuthele noma ngenziswe yini. Imizwa yami angiyiqondi njengamanje. So kwayena uAphiwe awunayo isho ukuthi uyamthanda usamthanda. Ngibuka leyo nto. Ish. Ngibuka leyo nto. Manje akakwazi nokungiphendula into eqondile. Usujwayele ukuhlala eflatini bro, usujwayele ukudrive imoto. Kodwa nje uyimisela ukuthi hayi yaphuma lapho. Vele sengizophuma esikoleni ngiyiphilela impilo yami. Ngizodabalasa ngihlale nje ngihlale ezintweni zabantu. Ngifuna ukuba nento zami nami ngiyimele ngoba mengizohlala ngihleli lapho kusho ukuthi mina ngeke ngibe nento yami ngelinye ilanga. True. Ayindoda mfana wami. Yes, ngiyakuthanda lokho okushoyo kodwa bekufanele uphume kahle mekuthi ufuna ukuphuma. Kodwa ngoba akusenzekanga ke. Mhlambe uyafisa kodwa uxolisa kuNosipho noma nawe ulinde ukuthi axolise kuwena. Kuyima uxolisa. Hayi ngilindele ukuthi axolise. Kodwa uzoxolisa kanjani njengoba kade engakaliboni iphutha lakhe. Manje Ngishilo ngathi ngiyaxolisa. lo muntu athi uchitha naye menilala kephi ngoba uthi uhlala naye. Menibook, I mean Bengiphuma mina ngiyekeni. uhambo olala naye. Menicondomize. Yes. Ngiyakholwa mina. That is why sometimes wabuya ukhathele nje. Uthi kade usebenza. Wayisuke kade sebenza kodwa. Hayi. Angithi Hayi ngaso sonke isikhathi. Izinto bese yishintshile nje. phela khona la depokhe khona usuke esebenza nakhona. Ayithi Sitofu. Ngiworried kakhulu ngo-Aphiwe. Mekuwukuthi ukhetha umuntu kwayinaye ongakazi nani ukuthi ukhethani. Ongakasithatha isinqumo kwayena. Kodwa dla ngamandla iyafana lento kusho ukuthi semndenini nayo sisi uncamela ukuxosha yini uAphiwe ahlale Ngingamrentela nendoda. u-Aphiwe. Sihlale mina bezongixolela bezohlukana. Ibonda ayikho strong. Uyangiphikisa mengisho kanjalo Sitofuzi? Azange hesitate usisi ngithe iplan yakhe ithini wathi yena angamana ahambe uAphiwe. Udadewabo ngaze ngathi udadweni. Wathi uyamthanda umfana. So no Aphiwe angimsoli naye methi uyahamba like uyancamela kusho ukuthi kwavela ibond mingekho strong ngizalo mama yedwa.
kuzala umama wedwa ubaba oyedwa. Ngebikhona kodwa into ayenzayo yena. Ngoba ngisho ukugqoka indlela kade segqoka ngayo. Iyona eyangenza ngaqala ngayibuza ukuthi ugqoka kanjani. Egqoka kanjani? Attitude anginika yona. Wegqoka kanjani mama? Into emfishane. Njengalokhu zikufishane? Okufishane kakhulu kunalokho. Lokho akunankinga lokho. Lapho freshini. Kufanele siphethe ngokuthini? Zithini iy'nqumo zenu? Ngicabanga ukuthi kuzoba right mekunjani. Nekhanda lami okwamanje lisaphithene. Ngathi aphuma nje ngihamba ngishawa umoya. Okay, njengesikhathi sakho wedwa. Ya, ngihlala ngedwa. Ngizomlinda. Yo. Ngizomlinda. Uzomlinda azabuye. Azashawe umoya. Mhlawumbe usazobuyela engqondweni zakhe ngizomlinda kodwa. Okay. So Aphiwe ithini into yakho? Ufunani? Ufuna kwenzekeni? Ufisani? Noma mina engawusho. Kahle kahle ya ngoba Sifundo ngiyamthanda. Sengimthanda kakhulu futhi ngawukuthi angeke sakwazi ukuthi ngimluze futhi. Angazi somisa kanjani. Ngazi sobonakala ngendlela. Ngaphandle mawukuthi yena ukunquma ukuthi abuyele kumagogo wakhe. Yini ndaba ukuthi magogo manje usisi wakho umdala? Why kanti lokhu ufuna ukufaka umuno esweni kusisi wakho? Sizama ukukhalima leyo nto. But still uyawuphusha umuno. Ufusha ukuthi ufuna ukulikhipha lelisu. Uliphathe ngesandla mhlawumbe uzoba ngcono mase uliphethe. Nana xabana before. Yini ekhaya la uzalwa khona abazali babekuthanda kakhulu. Beningalinganiswa. Njengoba nena hayi mina ngi-understand Bezizwana nje angazi. Makasela. Phitheni ikhanda kwakumina. Angazi nawe. Ngathi nami ngiphathi Ngifana yale nawe nto nje. manje. Awusho like for the first time in my entire life ngi-experience ukuthi iy'ngane zandawonye zingafika esiphetheni sokuthi athi umuntu nje nami angihambi nomunye athi angihambi kumuntu oyedwa wangaphandle. Ucabangani? Hayi mina mengase kuthiwa lento engiyikhulumayo umbono wami ngedwa angihlohliwe umuntu but angisho ukuthi kuzokwenza kanjani. Mengase kuthiwa nginikeza ithuba kuthiwa amagasela nje ubungibuza ukuthi ngicabanga kanjani angeke ngiwathatha ama-side ngokwami engafisa ukuthi i-relationship iphele kuwo wonke umuntu. Okay. Ngizokutshela ukuthi yini. uSifundo ukhona ubudoda keni at the same time unalokho ubudoda bakhe ngizokutshela ukuthi uveza ngokuthini uncamela ukuthi ahamba uyiphanteni if uthando lwakhe lizomenza ukuthi yena besicashalala semuntu wesifazane ubudoda lo you understand. Omunye umuntu mengathi asibuyelane ngoba egcineni ngiyabenefitha laphana ngendawo yokuhlala nginemoto yayizwe into engishoyo. Okwesibili izathamisa ukuthi ngithi ayiphele le relationship. uSifundo uwethekile ngesenzo sikasisi ulo muntu wesilisa lothi wangena esibayeni sami ijampile yayizwa into engishoyo. And also okwesithathu uSifundo mncane kunosisi noma engamncane kakhulu kodwa mncane. Usisi uzohlezi engaphezulu nje bakwazi ukumchithela aphike angakwazi ukuqhamuka nokuthi akhuluma iqiniso bese bayabona ukuthi baya kanjani phambili nobhuti nosisi nosisi. Iyayenza isenze lento engizama ukuyichaza. Iminyaka yabo mina ngivumelana nabo ukuthi bangathandana. Usisi she's more mature. This guy refuse ukuthi abe puppet kasisi. Ngoba kahle kahle usisi for the fact ukuthi umsuse race azohlala it's a sign of controlling. Ufuna ukumgade bese eduze kwakhe kodwa yena bese yakwazi ukuphila impilo ngendlela afisa ukuyiphila ngayo. So leyo relationship angiboni ukuthi inesisekelo esi-right. Counseling ingakwazi na ukudlala indima yayo. And also usisomncane manje usemathandweni ukhumbula ukuthi imncane yabo. So obvious izinto abazenzayo izomenza ukuthi abona ngathi uthando lo. Kodwa lusha awuzwa lutho. Kodwa for the fact ukuthi le ndoda le milala nosisi wakho. Ya understand leyo nto. Angiboni mina kumbona omuhle ukuthi ungaqhubeka nalowo muntu. Kusho ukuthi nawe ngelilanga nocabana ningaboni ngasolini aphinda yenze le nto kuwena athatha omunye umuntu. Kusho ukuthi nje ucapable ukuthi akhethe kwangampela to the core. Uyimisela wena uready ukuthi ngelilanga mekhona iphutho lenza kodlelaneni
uhetheke ngaleyo ndlela ehetheka ngaso swakho noma ingeke isafana exactly. Angekho phela vele umuntu othanda ukuhetheka. Akekho. So yikho ngisho singcono sithathe sibeke kuma-therapist ngoba mina mengisho ngendlela yami mengingafisa ukuthi vele iphele yonke lento. Usifunda azama impilo yakhe noSipho nawe uhile uthola ontanga bakho isifundo. Futhi vele kuyazenzakalala kumuntu wesifazane mekwaba powerful aphinde abe mdala automatically uba boss. Ngisho noma ungathandi kuyazenzakalela. For the fact ukuthi wena ufuni abone ontanga bakho kodwa wena uhambe ubone ontanga bakho kusho ukuthi wena kade umdala kule relationship kuzohamba indlela kade uthola amadoda. Ukhuliswe kahle mfana wami yeso. For ukuzazi ukuthi uba and urisk ukuthi okay noma ngabe mekumnandi kangakanani egcineni mina ngifuna ukuyimela. Phinde nje utshela umtshelo ukuthi uzohamba ohlala nentombazane ngoba ifana icontrol. Not really control it to take care of you wena inhloko. Ngiyaxolisa sithandwa sami yezo ngiyazi ukuthi uyamthanda kodwa ngoba usumature uzo understand ukuthi ezinye izinto mengasekho health kanje zivele zibe worse. Umuhle, ufundile, usumthola itype wakho omdala ongangawo. So manisuka la nonke futhi niyendlini Eyodwa yebo. wow. Mina ngiyophethe impahla zami. Okay. Wow. So yeah. Fair. Ngingahlala about 2. Sobonakala ukuthi yena ukuthatha kanjani. Kodwa Uma ukuthi inhliziyo yakhe uyaxosha ayisekho Awuxolisi inkinga yakho awuxolisi. Awuyibona into wrong. Uyisho lo ngomlomo wakho wathi ungamane uphume. It's a pity ke ukuthi usifundo namanje akazi ukuthi wenzani. Kodwa emva kwama-therapist ngicase usifundo uzowazi ukuthi uyaphi na uzokwazi ukuyixolela usamukele lesimo. Sengiyabona yini yakwenza usumthanda usifundo. Yes. Uzowapha Ken? Kuyaphoqa sisi. Nonke nadinga ocwepheshe abafethu abantu abazohlala nani baniluleke ni-understand ukuthi lento esendlule kuyona ukuze njengoba de sisifunda umzwili kwa-mention ukuthi yena ivele ya-triggerisha lento because kwake kwenzeka before. So kufanele si-stophe leyo nto. Akungathi mehlangana nomuntu ahlezi enama-triggers ukuthi oh nalo uzongenza kanje. Akaphila impilo yakhe nje ngokukhululeka but leyo nto ukuze akwazi ukwenza idinga i-healing qala. So ngicabanga ukuthi ocwepheshe abangakwazi ukwenza lokho. Sesivala ke mhlambe ngicela amazwi ongasukwasho kusisi wakho angeke aze mphule more because into ayikhalela kakhulu ukuthi wena uxolisi. Aphiwe ngiyacela. Awufisa ukuxolisa aphiwe. For kulala nendoda sisi wakho. Ngiyazi kona ukuthi njengoba ngicela kanje akusuke enhlizweni yakho into ebingekho enhlizweni yakho but usisi wakho lo mzalwa nonke edimdala kunawe and njengoba uphansi kuphahla lakhe uyena okubhekelelayo. So ngiyacela nje awenze ubuntu nje kawodwa. Ngiyaxolisa-ke. Sake awe ma hayi ngeke asingaphoqi akusuke enhlizweni asiyeke kanjalo. Asiyeke so ngiyacela. Right but Right kancane. Uthe Moya useyoqoqa wami impahla. uphansi. Sithandwa sami. Mina I'm happy ukuthi utholile i-closure. Mesuke ukubonisana njengamantombazane ukuthi mhlambe wethu from here kubalekile ukuthi vele uqale phansi lempilo. Ngoba ngisho noma ungaqhubeka uthandana uzohlezi yabo lento leyo yenzile uzohlezi insecure ngeke uphinde ube right. Mubona nje i2K izojump. Ufuna ukuphila leyo mpilo? Angazi. Hayi mina ngazi bafethu uthande enye into. Oh Nkosi yami uthande enye into. Yo. Angazi nokuthi ngiqale ephi ngicine ephi. Kodwa njengoba nizwela ke nani babukeli beBlack Life TV bechaza ke kunoSipho akazi uyayithanda into boyfriend yakhe. Nosisi wakhe uyayithanda i-boyfriend kasisi wakhe amawishiwishi kodwa i-boyfriend engiyithandayo uthe yena usedecide uyopheka impahla zakhe bese yahamba because ngiyasakwazi ukuhlala lapha yana yena ufuna ukuyozama ukuthi ayimele and akazi njengamanje ukuthi umkephi noAphiwe angithi noAphiwe akazi ukuthi umkephi ngoba kuhlangene kuningi kakhulu asimnikeze isikhathi kusifundo ayoyithola ukuthi ngempela umkephi ama therapist yebona azobe sidlala indima enkulu kuloko thina
noStufuza ngicabanga sokuthi kuyaphela la sikho. Ikloji itholakele Sizamile, Nkosi yami. kwagunyuluka ogunyulekayo lo kade nikusola kavela obala umsebenzi wesinqasi uphelile. Siyabonga-ke mbukelo Black Life TV mawukuthi ubukile le episode yaze afike ekupheleni, please make sure you do the right thing by subscribing and also bese uyalike. Ungaleba ucomment ungalayikanga. Awulike phela bafethu yini inkinga yenu. Anyway sina noStufuza sinithanda ibhadi. Ngaphandle kwenu bafethu asiyilutho. Siphinde sibonane on the next episode. Bye.